Ngaze ngasaba ukukuthanda. Ngisaba ukuthi angeke ungithande ngale ndlela engikuthanda ngakhona. Nginqamula amazwe ngamazwe, ngagudla izintaba ngezintaba, ngenhliziyo ngihambe ngicula ngihlabelela ngithi ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda kodwa ngiyasaba ukuthanda, ngisaba ukuthi angeke ungithande ngale ndlela engikuthanda ngakhona. Eyi, ngaze ngasaba ukukuthanda. Nhliziyo yami mnikeze uthando, umthande kuzoba kuyena ukuthi ukuphatha kanjani kodwa ngiyakucela nhliziyo yami ungamthandi kakhulu uzokwephula. Abanamizwa labantu, bathanda imali labantu, bazicabangela bona labantu, bayavithizana labantu. Nhliziyo yami ngiyakucela musa umthanda kangaka uzokwephula. Eyi, ngaze ngakusabela nhliziyo yami. Ukube kuya ngami bengeke uzumthande kangaka pho ngizothini ngoba inhliziyo yayo inhliziyo ayiphakelwa nhliziyo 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 musu umthanda kangaka uzokwephula. Ngaze ngasaba ukukuthanda, ngisaba ukuthi angeke uze ungithande ngale ndlela engikuthanda ngakhona. Zandile Macaba lo.